Umqeqeshi omusha weGolden Arrows uManqoba Mnqithi ujabule ngendlela iqembu lakhe lidlale ngayo, lidlala ngokulingana ngo-1-1 neqembu lakhe lakudala iMamelodi Sundowns. Lona bekumdlalo wokuqala uMnqithi ephethe i-Arrows kusukela axoshwa kwi-Sundowns ngoDisemba. I-Arrows iqede ijubane lokunqoba imidlalo emihlanu kwe-Sundowns, kanti yona ibingawini lutho emidlalweni eyisithupha edlule. Umnqithi ujabule ngokuzikhandla kweqembu lakhe ezwa sengathi belingawunqoba umdlalo ukube beliqinile kakhulu ekuqedeni kwalo. Uncoma ukuzimisela nokuzinikela kweqembu lakhe, wathi baqhamuke bashaya into ecokeme, yize evumile ukuthi babe nekhefu elihle ngasekupheleni komdlalo. Uzwa sengathi ukuthatha kwabo izinqumo nendlela abenze ngayo kubadumazile. Sekukonke uMnqithi ugculisekile ngobumnandi balomdlalo, akholwa ukuthi ababukeli bawuthokozele. Lo mphumela wenze i-Arrows yahlala endaweni ka-11 ngamaphuzu angu-21 emidlalweni engu-17, kwathi i-Sundowns yahlala esicongweni ngamaphuzu angu-55 emidlalweni engu-21, kodwa ukudlula kwayo i-Orlando Pirates kwehle kwafinyelela kumaphuzu angu-16.